Sithanda ukubingelela abalandeli be-channel Sisichazamkhulu, igama lami nguHlengiwe Sibongwami Mbotho-ke. Namhlanje nesifiso ukuthi ngichaze indaba ethi uzozazi kanjani ukuthi umuntu okwaziyo ukuthi uma ekhuluma namafu noma ekhuluma nemvelo noma ekhuluma lelizwi elithize nje noma indaba ethize umhlaba ukulalele noma imvelo ikulaleleke. Uzokwazi kanjani ukuthi ulowo muntu othi mawuthi ucela imvula mase iyenzeka imvula, mawuthi ucela lidume mase liyaduma, mawuthi ucela ukuthi ime imvula uthole ukuthi seliyenzekanga. Abantu abakanjani labo? Abantu abakhona-ke laba abakwazi ukwenza leyo nto leyo emhlabeni. Uqala uzoyikhumbula wena ungakazalwa, ukwazi futhi la uqhamuka khona ungakabi bikho emhlabeni. Uphinde futhi uzikhumbule wena uthi cha ngangaba khona kwenye indawo, uyibone futhi leyo ndawo uthi ngangaba sezweni elithize, uyibone futhi leyo ndawo kanjalo ngesigaba sayo njengoba injalo, ukwazi futhi lapho ukwazi kanjalo, uyabona. Uzophinde futhi wena uzibone usephezulu emafini, ube umuntu ohlala azibone ephezulu emafini. Ungaba mhlawumbe uze ungafika ngaphezulu kwenethi le ekhave umhlaba lana okwazi ukuthi kungangeni noma yini evikelayo. Uba umuntu ohamba izindawo ezizintaba emoyeni, uhamba phezulu emoyeni. Ngiyakubona uhamba ngenyawo, uthi uphupha uhamba entabeni ngenyawo, uhamba phezulu, undiza phezulu kwemifula, ubone izinto ezinkulu njengezinyoka phezulu ezinkulu, uhambe ubone lapha obona kahle khona ukuthi akekho umuntu okwafika lana. Uthole ukuthi ubona izimpophoma noma undiza uzurawunda ezimpophomeni ezinkulu, uhamba amabanga amade amakhulu ngokuhamba umhlaba, ubone imifula esuke ingenisa yenza isikhukhula, ulwandle. Uthole ukuthi uyakwazi ukuzibona uhamba kulo noma uhamba phezu kwalo. Kuba nje nezinto ezizigameko othi nawe uma ucabanga ukuthi hayibo, ukhona yini umuntu okwazi ukwenza kanjalo? Zibuze ukuthi usuke ufunani lapho ephushweni. Uma uzophupha iphupho elithi ubone wena umuntu osuke eganga ngawe noma ulwa, mase sithi thina usuke ukhomba ukuthi wena uyakwazi ukulwa nezitha, noma usukhomba ukuthi kunabantu abasuke bezama ukwenza wena okubi kodwa ukubanqoba. Yingakho-ke iyafana ncamashi nalapho uthole ukuthi khona uhamba phezulu ezintabeni emafini, uphinde futhi ube umuntu oboniswa ezintaba lapha kungekho khona abantu noma ngabe kuthiwa imihosha emikhulu, abantu lapho abanye bengafikeli khona, kodwa uhambe phezulu ngale ndlela engichaza ngayo. Uhambe phezulu, ukwazi ukundiza ngaphezulu kwemifula, uhambe uzibone ngathi ubulungisa okuthize kodwa ukuthintana nomhlaba. Khumbula-ke dadewethu, wena leyo nto njengoba ekutshengisa uyathintana ngqo nayo. Njengoba ngenza isibonelo ukuthi uma ukwazi ukuphupha umuntu ekwenza into, lokhu kuphupha sithi ikona, nalokhu njengoba usukuphupha kuyikona, bakukhombisa ukuthi lezo zindawo ziyazana nawe, wena uyakwazi ukwenza leyo nto ekanjalo, uyabona. Kufanele uzazi-ke, uzikhumbule ukuthi cha, ngelinye ilanga mina ngaba umuntu oxhumana kakhulu nemvelo, futhi mina nemvelo njengoba usuke undiza ukwazi ukuzindizela impela uyakwazi. Ake ngilungise lokho, uma undiza kahle, uyakwazi wena njengamanje ukuqonda into yokuthi umoya wakho usukhuphuke ngendlela yokuthi uyazwana nawo nimdibini munye. Uyakwazi ukukhontrola umoya wakho, uyakwazi ukulawula umoya wakho, ukuzwe nemvelo futhi ikwamukele lokho osuke kukhuluma, uyabona, uma lokho osuke ukubonile kanjalo. Leyo nto-ke iba yinto ekhomba-ke khona ukuthi cha, waphiwa amandla ukuthi wena ngolunye usuku uyothi uma ukhuluma uthi hayibo aline, kodwa kube uxhumane ngendlela ethize ukuthi okungaphakathi kwakho nako wonke emzimbeni wakho ukhulume nemvelo, kuyobe sekuyenzeka kanjalo. Uma uwumuntu kanjalo, bake bakukhombise-ke futhi enye into ethi ungumuntu ozwanayo nabantwana ngokukhuphuka kwezinga lakho. Uzwane kakhulu nabantwana kodwa ube usuyabakhetha. Ubakhethelani-ke labantwana? Ubakhethiswa ukuthi abanye babo uyababona babantwana kodwa ubakhetha ngokuthi abanye uyababona ukuthi abafanele. Kuba khona into ekutshelayo ukuthi ngaphakathi hhayi kahambe inzondo. Kuba khona into ekutshelayo ukuthi engayingcolisa ingilosi yakho futhi engayiphilisa ingilosi yakho. Kuyazenzakalela oyingcolisa ingilosi yakhe ngoba esuke eqhamuka ekhaya lakhe elisuke lingcolise yena qobo lakhe, ngoba amakhaya aphatha izinto ezingafani. Khuluma lapha uthole ukuthi khona umuntu ongawuthinti, umuntu ongawuphathi umuthi ngesandla sakhe, okhuluma nje nomdali wezulu nomhlaba,
Two, uyakwazi ukuba umuntu or ingakho uthola ukuthi abantwana labo usuke ubakhetha ngoba hhayi ngoba usuke ungumfuni noma umnyanya yabo, kodwa suke kukhona ukuthi kunento ekutshelayo ngaphakathi kuwena nangaye ukuthi lo mntwana usetshenziswa kubo ngezilwane. Uthole ukuthi kodwa lo munye, hawu lo mntwana lo ingelosi yakhe ihlambulukile, lo mntwana lo ingelosi yakhe ayihlambulukile, inkinga uhamba nezinto ezingafunakali eduze kwakho. Kodwa abantwana babantu abasondelene kakhulu nawe. Uyakwazi-ke lapho futhi enye into ekwenzayo, uyakwazi ukuthi uthi nje uma ube umuntu othanda ukubuka kakhulu amafu, uma ubuka amafu kube khona imiyalezo okwazi ukuyithola ngawo amafu, kube khona imiyalezo okwazi ukuyizwa ukuthi noma kube khona imibhalo okwazi ukuyifunda ngaphandle kokuthi uthi utshele omunye umuntu, kuhlangana khona emoyeni. Kube khona umoya nje noma ungashaya uvunguze kahle noma kancane, uthole ukuthi loyo moya indlela oshaya ngayo omunye umuntu uzozwa uthi okwazi waphola upholile lo moya. Wena ukuzwa kwakho umoya uzothi ya impela upholile, kodwa kuzoba nomyalezo okwazi ukulethwa umoya okwazi ukukutshela ukuthi hhayi bo esikhathini esilandelayo noma esigabeni esizayo lizoduma izulu, kuzoba khona iy'khukhula noma kuzoba khona ini. Uthole ukuthi uzokwazi ukubamba umoya ukuthi uletha umyalezo okanjalo kuwena. Noma uthole ukuthi uzoletha imiyalezo ehlukene, mhlampe hhayi bo kuzoshisa noma hhayi bo kuzoginqa abantu endaweni ethize. Uba nento oyilethayo, uyabona? Wena uzozwa umuntu ethi wazi washisa lo moya, wena uzozwa enye indlela yokuthi uzwa wena umyalezo, awuthathi umoya njengoba uwumoya nje, uthi ubandisa umzimba noma ushisisa umzimba. Iba nento ewumyalezo etshengisa ukuthi sikhuluma kodwa ngendlela eziwa wena nawe. Kube khona indlela futhi lapho uthole ukuthi khona ukwazi ukuzwa imitswininizo engabe ikhalela kude noma engabe ikhalela eduze. Inswininizo mhlampe ngabe eyezinyoni noma ngabe eyezilwanyana noma ngabe eyani. Uthole ukuthi uzokwazi ukuzwa ukuthi cha, le nyoni iyakhala kanjena kwenze njani. Usuthi uma ulandelela mase uyafika into ewumyalezo ethi cha, isho ukuthi kanje. Kuba izinto ey'kanjalo, uthole ukuthi imvelo iyakwazi ukuxhumana nawe ikunikeze umyalezo ozokwenza umqondo ophelele kuwena. Kudlule isikhathi esithize leyo nto iyenzeka. Labo bantu engikhuluma ngabo ibona abantu abakwaziyo ukuthi bathi lizona ngosuku oluthize noma uma kwenzekile ukuthi bediniwe, uthole ukuthi uzokwazi ukuyenza lento. Kwenzeke adinwe mhlampe noma akhulume kambi, kwenzeke iy'khukhula, kube khona isiphepho, bekwazi ukukhuluma nanabanikazi bey'ntaba abacashe ey'ntabeni, bekwazi ukuxhumana nabo, bebavukuze kanjani, bebavukuze ngendlela yokuthi ethi ehleli la ehleli khona kodwa ekwazi ukuthi umoya wakhe umthathe uze uyomtshengisa usibanibani uhlela ngaphansi kwendawo ethize noma ngaphansi kwentaba ethize, akhulume indaba yokuthi sihlukanise wena khona ngomoya, sihlukanise wena uhambe uyobhubhisa indawo ethize, uyabona? Lona bexhumane ngoba usuke esebenzisana ngoba yena usuke enamandla okwenza kanjalo, bakwazi ukwenza kanjalo laba bantu, yabona? Hawu, endaweni ethize khona umuntu umnikazi onje, hawu endaweni ethize nabo laba banikazi bezintaba bayakwazi ukuthi umoya njengoba usushaya kanje uweva kanje, uthole ukuthi bazobamba inkulumo ekhulunywa esuka kuyena lowo mnikazi wakuleyo ndawo noma kuyona lento esuke izokwenza ukuthi hawu, usibanibani uthi uzosuka endaweni ethize esizibeni esithize uye esizibeni esithize. Uthole ukuthi abanye abaseduze kwakho bazwa umoya kodwa wena ungezwa umoya, uzwa indaba ethi lo moya lo ukhomba ukuthi usibanibani uyanyakaza, unyakazela kwenza njani? Ukusukuma. Izinto ezinkulu esuke zizokwenzeka emhlabeni noma ungathinta ngisho uNkulunkulu, umoya uyakwazi ukuletha umyalezo usuke unjani, ukhulunywa yilezo zinto. Namafu ngokunjalo ayakwazi ukuletha umyalezo othi uma wabuka nangomoya uhlanganisa kuyazenzakala ihlangane konke, uthi hawu, kusho ukuthi kuzokwenzeka ukuthi, uyabona? Izinto ezikanjalo laba bantu abasuke bekwazi ukuzizwa, baxhumana nemvelo. Yikona abantu, imvelo iyona nto abakhuluma nayo kakhulu okudlula abanye abantu ngoba bayaqondana, bayazwana olimini lamoya. Mase kwenzeka lezo zinto, izinto eziningi esuke zenzeka azivele zisuke zenzeka, kusuke kunabantu abasuke besemuva kwalezo zinto lezo ngokomoya, yabona? Yingakho kulula ukuhlukanisa izulu esuke lenziwa umuntu, uthi hawu leli lenziwa umuntu ngomuthi, uyabona? Mase kuba khona izulu elenzeka ngoba nakhu
kuthiwa kulwa phezulu, kulwa izingilosi ezinhle nezimbi. Kube khona elisuswa phansi ukuthi yingoba kuhamba umnikazi thizeni, kodwa iyaxoxa yonke lento ngani? Nibambe emoyeni. Abantu abanemoya, ngikhuluma ngabantu abanemoya, abanengilosi engicabanga ukuthi ingale ndlela eyazi ngayo lento, ngicabanga ukuthi bazoyazi lento, yabona? Uma kuthi futhi awukafiki kuleyo ndlela noma awakakuboni lokho, asikho isidingo sokuthi shuthi imimoya onayo shuthi hhayi akusiyona njani. NgokukaJehova umdabezi womhlaba, vele wakubeka ukuthi umuntu uyobusa phezu kwemvelo noma uyobusa phezu kwazo zonke izilwane kanjani njani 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 zonke ey'philayo. Yingakho umuntu osuke nemoya uthole ukuthi ujabulelwa nazo izilwane. Engqondo kusho ukuthi yonke into esuke esemhlabeni, umuntu onomoya ngale ndlela lena esuke uNkulunkulu afuna ukuthi agcine esefike kuleli zinga leli akulona, usuke efuna ukuthi agcine esekhuluma emadlebeni akhe, angathi umuntu angagcini lapho kuphela kuthiwa khona ogogo nomkhulu bami bathi. Yingakho kuthiwa uma unemoya akukhona ukuthi ungene ugogo noma ungene umkhulu kuphela, kodwa wena ungumnyango wokuthi yonke imimoya esuke ifuna ukukhuluma okuhle noma esuke ifuna ukukhuluma okumbi, uNkulunkulu akwazi ayithumele kuwena ukuze ukwazi ukudlulisela abanye abantu, yabona? Yilapho kwesinye isikhathi yena qobo lwakhe uNkulunkulu akwazi ukuthi akhulume endlebeni yakho, akwazi ukuthi ukwazi ukudlulisela kwabanye abantu, ngoba into esuke ibalulekile ukuthi kufanele ukwazi ukuxhumana nemvelo, uyizwe uma ekhuluma, kufanele ukwazi ukuxhumana noNkulunkulu, ukwazi ukuhlukanisa, cha umuntu wasekhaya lona, cha wakasibanibani lona, cha ngoba wena ulibhokisi noma ulimnyango okwazi noma uyibhokisi lokwazi ukuthi yonke imimoya emihle esuke izokhuluma okuhle abambi abasuke bezofuna ukukhuluma okubi ukuthi akulungiswe kanjani njani njani, ukwazi ukuzwa lokho, yabona? Noma ngabe imimoya yobumnyama, ukwazi ukuthi laphana kuzokwenzeka into enje la. Yingakho kufika namazwi athi uma uhleli kuleyo ndawo ohleli kuyona ngaleso sikhathi, kufika into ethi sibanibani, guqa manje wenze umthandazo ophuthumayo, kuyashesha ulalele loo nto ukwenza ukuthi ubuze uma kuthi kwenze njani, kuthiwa kuzolimala abantu abanje. Ngasikhathi usuke uma wenza leyo nto leyo, nangempela kusuke kwenzeka leyo nto, kuthola ukuthi abanye abantu basindile. Kuhlukana ngabantu ukuthi ubani obethumile kulowo msebenzi ngaleso sikhathi. Thola lifike ilizwi efanele alilalele, hawu phuthuma wenze umthandazo kanje, phuthuma guqa uthandaze khona bazokwenza into ethize. Into sengiqonda ukuthi imvelo iyakwazi ukuthatha yonke into esuke isazokwenzeka kwabanye abantu, iphinde futhi laba abantu engikhuluma ngabo ibona abantu-ke laba abathola ukuthi uma bedinwa noma uma kunesimo abasuke bebhekana naso noma befuna noma bethunyelwa endaweni ethize, kuthiwa endaweni ethize niyababona abantu bakhona sebenze kanje. Kuzothiwani ngabo? Bayakwazi labo bantu ukuthi bahlanganise into enjengale. Uthole ukuthi kwezinye zezindawo sekukhona okubi okwehlile khona, kuya ngesimo salabo bantu ngakwemoya. Kodwa uma sekuphinda kuhlehle kuze ngapha eceleni, kuyenzeka ukuthi umuntu abe sesimweni ngabe kuthiwa seyimvula noma ngabe sani, kwenzeke ingozi mhlawumbe ekhaya lomunye umuntu othize. Leyo-ke isuke ithinta okhokho bakhe umuntu, mhlawumbe ukuthi ekhaya lakhe, uyabona? Into esuke ithinta ikhaya, kuyenzeka kanjalo. Thola ukuthi indawo iningi kangaka kuvele kulimale wena wedwa, ulinyazwe amanzi, uyabona? Kusuke kuthintwa leyo nto, ithintwa ifuna abantu bakini-ke, ngeke siyikhulume kakhulu bafowethu leyo, kodwa bengiqonda ukuveza kunabantu abakwazi ukunyakazisa, ukukhuluma namafu, hhayi ngomlomo. Mhlawumbe usengaphunyuka nje kuwena, usengaphunyuka kuwena athi alizona namhlanje, kusasa lizobe lina lenze ikhukhula endaweni ewukuthi, mhlawumbe phesheya fanele lenze iy'khukhula endaweni ewukuthi nendawo ewukuthi, phesheya mhlawumbe lithi kuthunyelwe iy'ngilosi eziwukuthi ezisukile zakhona ziyokhuphula amanzi ndlela thize, ziningi izinto esuke ziyizaba. Mina ngiyakuthanda-ke lokho ukuthi abantu bakukhumbule ukuthi bayakwazi ukwenza lokhu, ungakhohlwa futhi zixhumanise nemvelo, zivamise ukuthi ingxoxo yakho ingabi kakhulu kubantu. Laba bantu abengikhuluma ngabo ababi abantu abakhuluma kakhulu nabantu, ungabe umuntu okhuluma kakhulu nabantu, hhayi ukuthi uma ngithi nabantu mhlawumbe musuba umuntu othanda uyavakasha wena, uba isikhathi esiningi usichitha nabangani, isikhathi uya-drain-eka uma uwumuntu wesiphiwo. Futhi nje asikho isidingo sokuthi ngize ngikutshele, iyazenzakalela. Uba umuntu nje othanda ukuhlala yedwa, ingxoxo yakhe imanelise, imvelo imanelise ukuthi uma ekhuluma
be-communicate ngaphezu komuntu, ngoba umuntu uma ezoxoxa nawe umuntu ngesiqu nje, usuke kukhona amandla azothuka athatha kuwena ngoba kufanele usebenzise i-energy ethize ungene esimweni sokuthi ngiyakubona uma usebenza abantu sokuxoxa nje, uxoxa izinto ezithize ngoba wena lezo zinto azikuwakhi noma azigcwali emoyeni wakho ngoba ezinye zazo zenzeka kudala. Mhlawumbe uthole ukuthi wako-one year noma uthole ukuthi lo muntu ukhuluma into njengoba ekuleli zinga ukhuluma into oyazi kudala, uyamazi ukuthi uzothini, uthi uma ekhuluma ukuthi sekushoda khona ukuthi uthi hhayi yabo ukuthi phela umuntu uyamhlonipha, uthi hhayi ngiyabona wena, uthole ukhuluma emumva, akukwakhi-ke wena lokho. Kodwa imvelo ihlala ikufundisa okusha, noNkulunkulu ahlale ekufundisa okusha, namafu ahlale ekutshengisa okusha. Ufunda into ey'ningi la emvelweni, ey'ningi uhleli unesikhathi sakho wedwa, uyabona, uyagcwala ngaphakathi emoyeni wakho. Uma kuwukuthi uyagcwala emoyeni wakho noma usukhuluma naye iyakwazi ukutshela ukuthi wesibanibani afuna ukwenza ukuthi ukhuluma ngaphakathi. Mhlawumbe ungatshela omunye eseceleni uthi yazi khona into ekuthiwa ngase ngikwazi ukuyenza, yini le umtshele, usukume uphume uyayenza, athi uyabona isiyenzeka leyo nto. Hawu kuthiwa ngazi ngani izulu kanti mase kuyenze kanjani nje, uthi yabona nangampela kwenzeke leyo nto. Shuthi ngiqonde ukusho ukuthi bafowethu, uma unesiphiwo sakho osiphiwe uNkulunkulu, zazi ukuthi sihamba sigcinephi, sisebenza kanjani, futhi asimi isiphiwo, siyakhula. Uma uqhubeka lokhu uphila, siyakhula okwakho, ziphathe ngendlela yokuthi ungabi umuntu ozozingcolisa ngey'ndlela eziningi. Ungabi umuntu into yakho uma ingadingi umuthi mase ufuna ukufosa ngomuthi. Ungabi uma kuthiwa manzi, uma kuthiwa landelela lokhu, ungathi uzohamba uyoy'faka ekuthwaseni ngoba wena uthi ufuna ukukhulisa into yakho. Le nto iyazikhulela yona, ikhulela yona ngaphakathi nemvelo ibikufundisa, uyabona? Uma nje ukanjalo ungasilahli ngoba unabantu abakwazi ukukushabalalisela ingilosi yakho ufiphale phambi kwamehlo omhlaba. Uyabona, sengikhuluma kakhulu, ngicela ukuma lapha futhi